Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kwi-South Africa, KwaZulu. Umkhanya kude district, semtuba kusemakhambane la. Indawo sikuyona. Sihamba ngomuka, isika. Indaba embi, simo esibi. Ubaba uzosithatha asibeke udaba lwengane. Baba, tshela abantu base-Africa ubani lo? uLucas Mkhasibe lo. Yes. Engivelelwe isimo esibi, umzukulu wami ubehamba ngemoto zomkhulu. Sengithole ngolwesibili ke nami ngimangithola ngolwesibili ukuthi hayi ushayiswe imoto. Uma ngihamba ngiyobuka ibihlehla le moto ivuliwe. Yawo ingane bathi ke iphushekile noma iphushwe lengane bizokwehla ngazi nami bangiyaxoxela. Kwakufa kwayo ingane yaxobeka. Uma ngiyibuka le moto ayikho isimini sikahle. Umuntu obayiphethe futhi ngiyabona namuthi hayi akukuhle la. Ngisangeneke ukuthi ngizokhuluma ngithini kwenzakeleni. Ngibamba ngeke ngoba songumuntu kahulumeni vele. Yes. Kuphelile ke kumina hayi. Ilokho mina nginakho. Umzukulu nangakhe? Umzukulu cishe bena 4 beze yakohlanu ngazi kuyiphi inyanga. uMay bezokwenza 5 years. Sengihlala ngibuka nje ngihlala ngimalama beqhamuka noma lapha esihlahleni beqhamukele kumina. Senginaleso sizungu sakhe. Uchazele umuntu kuthiwa ingane imoto ibihlehla makushiwo. Yahlehlela phezulu kwengane. Yahlehlela phezulu kwengane. Baqale bathi lapha ejika khona kwenze ukuthi ibambe ihlahla. Uma sihamba siyofika khona nawo umnikazi wemoto akukho akazange kwenzeke lapha. Sihambe ibanga impela mhlambe half a kilo noma ikilo. Siyalibona igazi emgwaqweni. Hawu ngempela ucha nakho. Nawu sakubona sonke kade siwu3 ngonkosikazi. Umnikazi sabona cha nayi ingozi la yenzeke khona. Hawu sabuya ke wakuphela semakhazini njengani. Yebo ke nami njoba umuntu wahulumeni ngiyabuka namuthi ngize phela namatoho atholakala naseyinganeni. Ngiyabuka ukuthi ngizothatha ningihlanganise naye. Asibuyele kancane. Kanti ibingasekho anifica ngingane endaweni yesigameko. Ibisithathiwe. Mina nje ngithola la ekhaya ungena nayo ukuthi bafonelana bathini no driver. Ingane yahamba nezinye ingane bekwe ihamba ilimele njalo ingasekho. Ngiphatheka ngengane encane yini lezi ibukile. Kusho ukuthi udriver lo wazofika kumnikazi wayimoto nalengane. Wayi la bephuma belandelana udriver lo nomnikazi wemoto bazongena ekhaya bafike ekhaya bavule igate bangena ngaphakathi nengane ilimele. Sishonile nje vele. Kusho ukuthi ishone khona endaweni yesigameko mangibuka mina. Okay. Asenze nje kuna ngizwe ubaba ngiyazi ukuthi uphazamisekile kakhulu. Inkulumo ke ithi ingane ilimele lapho kuthi ireversele kuyona imoto ishayisa ngamasondo futhi awu2 ishayiswa isondo la ngemuva yaphinda ishayiswa isondo la ngaphambili futhi ibireverse nje wonke ureverse yabo yashayeke ngaleyo ndlela. That's one part. Number 2, le moto le ibiyo deliver izingane athi yomalo ithi inkulumo ithathwe lapho ingane iyafakwa nezingane khona la isilimele isishonile ngabe isishonile noma ingakashoni kodwa ifike la ekhaya isishonile. Kwadeliverwa ke zonke izingane ngabe kudeliverwe ingane kwase kuyiwa ekhaya kwamnikazi wemoto nengane njalo isithule njalo ingane. Sebe decide ukuthi umnikazi wemoto ke sebeyasuka ke manje beza la ekhaya ngemoto igcwele igazi njalo bangena nayo isidumbu sengane la ekhaya. Inkulumo imi kanjalo ngenze ukuthi uyizwe kahle ngoba baba uyichazile manje isimo sikabi sichaza into eyenzeke ngolwesibili ngesibili ikabi isekabi impela nje emzimbeni awukwazi ukuthi ukwazi ukuyichaza kahle. Uma beza nayo bebeyibona ukuthi sishonile noma bebengayiboni mawucabanga nje. Ngicabanga ukuthi sebeyibonile njengoba umnikazi wemoto uqhamuke sibelandelana lo mfana ngibafice sebelanga usuke ekhaya elikhulu. Yes. Ngathola ingane bayivele ngithola umnisila leswela nkosazi vele wayibekana ngoba vele bese bengenile ngivele. Imbozo wengane mhlawumbe ngathi ifike ngamboziwe.
Yembuzo nkosikazi lana. bayiqukule emotweni bazoyibekana Ngisondeza ingubo. oh susuyithatha Ingubo ngayisa kuye. Ngoba sebayimboza ngase ngithina ngicela ngiqubulise ngokusebenza. okay Yeah. okay oh ifike ingamboziwe ingane Ingane ifike igonqoza nje ilele ithi ngoba ngafika wafika wangitshena wathi ingane ngathi mangingena esangweni mayingena esangweni kwehliswa lengane yala ekhayeni ehamba nalena base mabeyihlisa ngase ngibuza ngoba ngase ngiphatheka kuthiwa khona elimele ngangazi uthi limele kanjalo mase memeza lengane ephilayo athi mntanami uphu osho besimbiza ngo-osho usakekho ufile wathi akekho ufile usemotweni ngaqala ngakhala ngamemeza ngathi baba kuyiqiniso na wathi yebo mama ungabe usakhuluma asihlaleni phansi ubaba wayengekho umnikazi womuzi waye ekhaya elikhulu uma ubaba esekhaya elikhulu ngayithatha ingane ngahamba ngaye kubaba ngathi baba kulungile ingane isahlele emotweni nje kusize yafika la ekhaya noma futhi kungekho phela endaweni yesigameko bathi hayi bengeke sayibeka ngoba yabuza ungani ungisusa ingane esigamekweni wathi abantwana bese bedunyelwa ikhanda ngakwamukela ngoba ngiyazi ukuthi nami beningangidumela ngase ngibuza ukuthi manje iqhathe lilandela kuyini ingane izogcinela emotweni noma ngiyayithatha noma ngiziphindisa esigamekweni wathi ukubona kwethu ngeza bengibonayo ngathi ngicela ngibambise yona ngamemeza uma wengane ngathi ngicela iblanket angilethele iblanket ngimbathisa ingane ngoba ingane yayingamboziwe nje ingane ezihleli kuyo ziyayibona lapho ke isimo sengane sasingekho esimeni sokuthi ngabona inoma ngubani ngoba ingane beyincane ngase ngiyayimboza ngayithatha ngangena nayo ngathi ngicela bangibambise ngayiqukula ngedwa ke sizalana ngayifika ngayibeka la ngasemnyango mangibeka ke kwaze kwafika kamaphoyisa umphakathi osugcwele khona kuleli ceke sesakhala kakhulu afika amaphoyisa abhalisa emva kwalokho kwathiwa silindele imoto ezofika ezothatha ingane bona bathatha ingane la ngempela ke yafika imoto noma amagama phela nesingisi sibe silahlele bangazithiwa bakwabani bafika bamshutha la endlini base bayahamba base beshothi sebemshuthile base njengamanje sebezomthatha bahambe naye bamsimpangeni lapho thina sofuna khona siyomlanda singathi bazomlatha empangeni abona udokotela bese mhlambe basideliver bambuyise emntobo noma kuphambana ngoba sasingasezwa kahle ngoba noma kuthiwa simlande straight namanje angakazi kuthiwa simlande empangeni bese simbeka kumakhazi ethu noma simbuyise ekhaya kithi masifuna ukumlisa la ekhaya njengamanje into esiphethe kabi ukuthi umntwana njengamanje simile ngoba sazi ukuthi kufanele sihlele luphi usuku siyabheka ukuthi umntwana mncane asikwazi kumbeka isonto lonke lize kufika kwezayo manje nezinto zakhe namaphepha akhe akwazi ukuphuma yilokho kungiqakile ukuthi ngcono mhlambe mangaba singathola usizo bakwazi ukuthi kusheshiseke umntwana simfihle ngoba usemncane kufanele ahlale noma wakhe usemncane kufanele ucinga namatoho awekho bese sikwazi ukuthi ke abefihliwe umntwana ngebhathi lomntwana bebeziwe kwenye interview kuthiwa kwayenza imphunukile Nkosi ya mhlambe uma wengane bezophumelela awuthole lo msebenzi kodwa uyosekuvela nonga umsebenzi okay yabo lesimo singenhla masingenhla into esoyenza thina sizogijima njengengane zala ekhaya kodwa mhlawumbe okunye ufuna sikwenze asishiye inamba yocingo asithole inamba yocingo makukhona abafuna ukufona
sishiye nama-banking nesinike nama-banking details abanye abantu uzothi Nkosi yami ngiyafuna ukuphosa kodwa lokho akusho ukuthi kuzobe kuvimba thina sizobe sigijima okunye kodwa senzela ukuthi nje makunomuntu othi awu ngingafaka u200 ngingafaka u100 ngingafaka u10 rand yeah sinike baba umama boyena oh yes okay yes sayikhumbula inamba yakho cinga ibank yubani Capitec ukhona lapho okay uzoyisho ngekhanda inamba yocingo okay 66 yes 160 yes 4206 wayiphinde futhi 066 160 yes 4206 ngiyalifuna nekhadi uphi ikhadi lakho ngifuna inamba ze yeah thatha ma i-bank account Capitec Bank izobe ibhalwe Mrs DJ Mkhasibe 121 815 1852 121 815 1852 asibheke ke futhi sibheke ikemuke khona labo bantu ozothi hayi bangithi babe benza ubugebengu makukhona nje umuntu othi uyakufonela ethi sengifaka imali engaka ngephutha ngicela ungibuyisele engaka hayi ungayibambi lonto kuzobe sekuyi-scam leso umuntu ofaka la mawukuthi ufake ngaphezulu wafaka imali abengayiqondile hayi Nkosi yami kube yibhadi lakhe ngoba sikubonile olundi kwenzeka lokho baba scam yes Africa my continent Africa my home ayibambe khona ibambe iqinise la ekhaya ababa abantu abazohlala nje akugijime thina funa besitshela ukuthi date bafuna ukufihla nini thina sigijime senze yonke into omakhelwane zihlobo noma ubani ufake noma yini ongasuyifaki abantu bayafika ama-biscuit amakoni noma yini amahewu noma yini kwenzela ukuthi ke abantu mase befika bezohlanganisa amehlo kungabi umthwalo ohleli emahlombe omndeni I thank you